kuzomele ngilivale leconsi leli bese liyangiphazamisa futhi liyangiphazamisa ubusuzwile ngale shandisi lekuthiwa i-coronavirus. I-corona akekho ongayisabi i-corona. Cabanga wanathi kudlula umuntu efaka isikhafu lapha sihleli nama-out ngagcwenza. Futhi liyashisa namhlanje mfethu, yazi futhi kade simile lapha saqhamuka ngisho yedwa futhi uzisithengele u-ice block nje mfethu. Mfethu buka nje kushisa kanjani mfethu. Vele sistere mfethu yena ngizohlanganisana ngayo line namhlanje mfethu. Sho nje? Ya futhi le preset ayibona yona. Senzobuya likushayisela ithwini mfethu namqaka. Kodwa mfethu sengibona lento esikhathi obebuye nini nje mfethu mhlawumbe ntambama. Ntambama. Ngiyakutshela aza akukho ngisho yedwa icoshile leya mali mfethu. Niyabhayisa nina niyabhayisa. Yabo leyo mali leyo bekumele niyithathe. Yabo leyo muntu lo ngoba uthi wena kade ufaka isikhafu. Uyabona izimbandakanyo o-corona i-mask, kuthiwa i-mask. Hayi nami bengizoyeka kube faka i-mask. Azi izolo ngiyakamoshi lapha. Uvele wangenzela enye inkinga nje. Ungayazi. Mina lapho bese bengingafuni ngisho izo 100 rand, bese bengifuna nje ezo2 kuphela.